Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabbi Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona amaphoyisa wezobunhloli abizwa ngokuthi ekuruleni SAPS Crime Intelligence ebambisene namaphoyisa we-EMPD Task Team Northern Region asebophe umsolwa oneminyaka engamashumi amabili nomuvo ubudala 21 endaweni ke yaseMthambeka. Lokhu kuyamaniswa ke necala lokubulala kanjalo ke nokuthumba ngemuva kokutholakala kwesidumbu sowesilisa oneminyaka engamashumi amathathu nesishiyagalolunye ubudala endaweni yaseRabbi Ridge khona namuhla ekseni. Lona wesilisa kuyavela ukuba uthunjwe endaweni yase-Ivory Park, kanti ke laba basolwa bebe bathathu, lona ke oboshiwe uyena ubengumshayeli wemoto yohlobo lweSandero okuyi-Renault emhlophe ethathwe kuye ke lona ke wesilisa osengasekho emhlabeni. Njengalokhu ke etholakale ke namanxeba wokugwazwa babese bembopha bamlahlela ke endaweni ngokusho kwalona ke kube ukuba uthi ke ubesaphila, kepha ke ngenxa yokopha kakhulu amanxeba okugwazwa wasedlula ke emhlabeni. Kanti ke kuye lona wesilisa kube sekutholakala nezincwadi zokushayela zalona ke ongasekho emhlabeni, amakhadi wasebhange kanjalo ke nesikhiya semoto, njengalokhu ke ebeyipakele ebuqamamana nalapho kube ukona ukuba ubeyothenga ke izidakamizwa. Amaphoyisa abonga amalungu omphakathi ngokuza nolwazi ngaphambili ukuze kuboshwe lona wesilisa. Imoto nayo itholakele. Ababili abasolwa basagcwele ke amathafa. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe. Kanti ke umbiko izithombe kanjalo nemsindo siqoshelwe uThabo uTabiya wakwaSibiya esiteshini samaphoyisa endaweni ke yaseThembisa South khona lapha eThembisa.